where it is said Njabul was a hit man. I don't think there's any evidence to say he was a hit man. My lord, should actually have been in quoted text. Exactly. Because on behalf of the accused, she saw him as a hitman. But for him, it was only about meat and drinks. No, but Njabul said when he was approached, Yes. he said, I'm not a hitman, but I will assist. That's when Lakiwa Mkisi comes in. Yes. Am I correct? Yes, my lord. So it is not correct to say he was a hitman. Alleged, possibly. Uthi Wagner yazi Jabulo kunomsebenzi omunye maniqeda nje kwenza lo msebenzi kunomsebenzi engifuna ukuthi ningenzele wona futhi lowo ngomsebenzi ke wona ke cha awuhluphike lokho ngoba indoda yami le ndoda ebesenayo ngithi wayibulala yokuqala wathi yazi ukuthi uRosemary Ndlovu ebeqashe lezi inkabi ukuthi ezikubulala esho thina ke ne-undercover nomtshali ngoba phela nawayekhona umtshali ngakusho nje kugcwala umlomo ukuthi istate singibetrayile sibambisene nawo amaphoyisa la ngoba amaphoyisa ayistate amaphoyisa ngibetrayiwe kakhulu mfowethu ngoba ngihlupheka ngilamba nje kanje nengane zami ihlupheka enye ayifundi wabulala umza wakhe uMadala Home angazi wamklemela 133,000 lapho nje nemali phezulu uyazi ukuthi wakho in contributor wazi wakhipha malini wakhipha 200 rand unamba ngiyakutshela uphelani ngengane mfowethu shithi phela shithi ayingamshaya baba hayikhiphe baba ngishaya ngaxolisa nje kwabasondelene nami kodwa kuyangikhopha ukuthi